nothando ezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje awulike ivideo bese ke uyasubscribe ngikuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphe notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke ivideo esifakayo. Hayi ke bafethu iOrlando Pirates njengoba ke sazi ukuthi ke iOrlando Pirates yobamba i-pre-season yayo lapha ke ezweni laseSpain ngomgqibelo ke mhla ka-11 kuJune Orlando Pirates ke impela ithathe ke indiza ebheke lapha ke eSpain njengoba ke sibona ke izithombe iOrlando Pirates ipostile ekhasini ke labo la ka Facebook. Siyambona ke ugoalkeeper la usiyabonga dladla kuyathokozisa ke ukumbona naye ke ukuthi ke uyingxenye ye-pre-season yebhakabhaka. Simphiwe Silepe siyambona ke kuyathokozisa umfana ke naye ukuthi ukhona lapha kuyona ke i-pre-season okwenza ke amathuba noma ke amathemba aqine ukuthi ke uSimphiwe Silepe sobe sinaye ke ngesizini ezayo. Umthetheleli eMthiyane new signing from lapha eStellenbosch FC naye ke siyambona ukhona ke impela ke lapha ke eSpain impela ke iOrlando Pirates sifikile khona ke lapha ke ezweni laseSpain. Nangu ke uSenram Danson angiboni ke ukuthi ke unobani la kodwa ke ngiyasibona isiphongwana ukuthi ke sakhe ngicabanga ukuthi ke laba abanye okungenzeka abadlali bakwi-MDC njengalo ohlekayo ngicabanga ukuthi ke umdlali we-MDC ngicabanga ukuthi ke naye ngomunye kwabadlali abapromotiwe to lapha ke i-first team. Make sure ukuthi like ivideo ya subscribe kwi-channel mina nawe asihlangabezana kwivideo elandelayo nisale kahle.